uphindile futhi waphinda futhi ubaba Mseleko. Sanibonani, welcome to Celebrity Life. I'm Zanzi and I'm your host, Miss CLM. On the latest episode of Uthando Nesithembu, Gayizini hayibo ubaba Mseleko. Nangu ubaba Mseleko ngifila ngathi uMakhumalo kwamele simtshele manje ukuthi Makhumalo siyakuthanda wethobile, siyakuthanda futhi njena sesikuthanda ngayonke into nayo njengoba unje mama. Gayizini sibonile laphana ubaba Mseleko sekatshela uThobile the way kuyi-total failure ngakhona. Niyibiza ngani leyo nto leyo? uThobile uyasho ukuthi hayibo phela manje suyangidelela ngoba mina nguThobile angaze noma ubheda ngihlala njalo nje ngikusupport kodwa wena uyahluleka namhlanje you are embarrassing me. You are embarrassing me on a national television. Kodwa mina as uThobile noma uyenza amanyala njalo nje ngihlala ngiyokuseka. Mangabe ikhona into wrong oyenzile ngiyakubiza eqaleni ngizokhuluma nawe. Kodwa wena namhlanje ungiphatha kanje. Ungiphatha kabuhlungu Mseleko. Kusho uThobile phela. Kusho uThobile uthi uMseleko wena Thobile unjenje ngenxa yesename yakaMseleko. Uthi uMseleko kuThobile wena Thobile ucabanga ukuthi ungcono kuwo wonke umuntu kulomndeni ngoba sakupha amandla ukuthi kube uwe ophatha amakhampani walomndeni. So manje uzibona ngathi ungcono because of uwe oyenza imali eningi. Uwe futhi onodumo. Manje ubona kahle ukuthi wena ungcono akekho umuntu ozokutshela hey in hayibo baba Mseleko. uThobile wayezwe ubuhlungu on this latest episode of Uthando Nesithembu. Uthi ubaba Mseleko wena Thobile njalo nje awukhulumi makunama family meetings. Namhlanje yini into yenza ukuthi ungilwise? uThobile uthi ingoba namhlanje you are disrespecting me. Uyangidelela. The way ungiphatha ngakhona ungiphatha njengathi angisilutho empilweni yakho. Irregardless ukuthi mina ngikubonisa uthando olungaka, ngikubonisa support. uMseleko uthi kuThobile wena ufana noMayeni. Eziswe uThobile ubuhlungu leyo ndaba ngoba uyasho ukuthi mina ngifani noMayeni phela. Njalo nje ngiyaxhasa kuyo yonke into oyenzayo. uMacele wayethulile yena noMangwabe kodwa ke nakhona lapho sibona uMangwabe angazi ukuthi wayezama ukukhuza uThobile futhi noMseleko kuye washo ukuthi hawu ngiyaqala ukubona uMangwabe angikhulumela ngoba uMangwabe uhlala njalo nje against mina. uMacele yena kuyo yonke lento lena uthi hayi phela yonke lento le bayilwelayo indaba zabo zasekameleni kahle bekumele ukuthi ngabe bayikhuluma ekamereni labo. Hayi la nami nje nguMacele ngazi ukuthi kahle why kwamele ukuthi bangifake kuyo yonke lento yabo. So ngifuna ukuthi uMakhumalo Gayizini asimboniseni uthando. Asingene kuma comment section ukuze noma ayibona le video azi ukuthi siyamthanda, simtshela ukuthi uhlakaniphile. That is why le ndoda izofila the way ifila ngakhona ukuthi hayibo ucabanga ukuthi yena ungcono. Uhlakaniphile wena Thobile Khumalo. Siyakuthanda mama. Wena uThobile Khumalo
Sikubiza uMakhumalo, sikubiza uMamsiliku. Siyakuthanda sisi. Guys, ningakhohlwa ukungilandela, nisubscribe, niphinde futhi nilike. Ngiyanithanda futhi ngiyabuya manje.